Uke wathi umunye kumina, Mbongi, sala usuyibhala inkondlo yakho yothando wenabe kahle ngothando. Ngathi mina ndoda ungixolele ungangibona esikhondleni zami ngayibhala inkondlo yothando ngenxa nokuqamba amanga ngothando mina ndoda. Wathi kodwa Mbongi bekuyoba kuhle uma uzoguqula kabanzi enhlizweni yakho ubhale phansi konke okusenhlizweni yakho. Ngathi inkinga mina sengoniwe kakhulu mangathiwa ngibhala inkondlo yothando sangalimala abaningi. Wena ndoda wazi. Ngike ngambuka emehlweni ngithi mina ndoda ngazi noma ngikuxoxele yini. Angifisi ukubhala phansi okwenzeka othandweni kumina kepha bengifisa ukuxoxela ndoda. Wathi ngikubekele mfowethu. Mina ngifisa ukuxoxela ngalolu thando engidlule kulona mina ngicela ungimamele wena ndoda. Angifisi ukubhala inkondlo ngothando kepha mina ngifisa ukukhuluma nawe ngikubekele ngalazi isibazi kumina lapha ezingaphakathi kumina. Uyabona mina ngeke ngathandana nomunye wesifazane mina ndoda owayengafisi ukuthi ngimtshela amaqiniso ethandweni lethu kepha uhlezi ngifuna ngimgodlela amanga. Kepha mina yamhliziyo yasihluleka kakhulu ukugodla amanga efuna ngihlezi ngimtshela amaqiniso. La ngaphelela amalanga mina naye sahlezi sixabana ngenxa yeqiniso. Nina nasi mina ngifisa ukuyibhala inkondlo yothando kepha ngifisa ukubekela wena ndoda ngothando engadlula kulona. Mina ngeke ngathandana nomunye wesifazane obengafuni ngimtshela iqiniso thulumamele. Uthe kumina ngimbethele saphila ngimbeke kwesakhe isiphambano ayesendodana. Ngathi mina ukutshena kwami iqiniso ngenzela ukuthi yami inhliziyo isalisigeze kungixolele mntaka mama. Unikhumbule madoda ngithe mina angifisi ukuhaya inkondlo yothando ngoba ethandweni ngawonakala kakhulu ngakho angifisi ukuhaya inkondlo yothando kepha ngizoxoxela. Mina ngeke ngathandana nomunye ke owesifazane wayengafuni ngimtshene iqiniso naye. Phela mina nganginenkinga yokuthola laba abangafuni ngibatshena amaqiniso thulumamele. Phela lapha ethandweni ke abanye banokufuna ukuthi sibatshene amanga ngaso sonke isikhathi. Mina ke angikwazi ukuhlalela amanga ethandweni esingamane siyeke. Ukhumbule ngithe mina angikwazi ukubhala inkondlo yothando kepha mina ngicela mina nawe sivele sikhulume mayelana kwezothando.